ubhuti wami ubhuni manje sewubaba wami. Angazi kube ubhuti wakho mina. Kodwa uyena. Wena. Ufike nobaba wakho, ufike noma wakhe. Ngifika ngivelaphi ngoba phela bangithole. Phela relationship yaqala ukuthi wena uze nobaba wakho. Wafika kanjani nentombi elingane nami ubaba? Phela manje ubuza umuntu o-wrong, bandile mengekho, ubandile uprotect uma wakhe because udlala ngaye. Uprotecta kanjani akho mgozi phela la. Eyokuqala efaka intombazane maningi ngaba amantombazane wafaka endlini mayingekho. Yayibona ke yonke nje leyo nto. Ushintsha amantombazane futhi khona lapha hayi uthana noma wakhe yedwa. Yabo. Lento ayikhulumayo ilento afune uyikhuluma kuma wakhe mase siyaxabana noma wakhe. Kanti wena ukwenzini? Awukwenzini kahle mina ngiphethe kahle. Ima ukwenzini lokho ufike ngithatha uma wakhe ngiyasho nje. Kodwa uyafika namanye amantombazane. Akaze ngifike nawo sithe efethu. Isho uma ungafuni ukuthi uma wakhe ajabule ngoba mina ngiyamjabulisa. Ngijabulisa kanjani wena zolo lokho ade ubhuti wami. Ngoba umkhulu seshonile manje ukwenza noma yini kuma. Yazi inkinga yakhe iyodwa ukuthi wena khona igama ongalizwanga mhlambe ufika ekhaya uthi ngubhuti wakho. Angazi kube ubhuti wakho. Khulu ukuthobeka ngicela sele thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV ngikwamukela uhlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni I am Langeni Makasela ngiyacacisa ke before ukuthi if ever ubona lo mbukiso uthola ukuthi sahlele kwicouch eyodwa endaweni eyodwa ingoba ngihlezi ngicacisa lokho ukuthi senzele ukuphepha. So ngicela bandla nithi kusibekezelela sihlala emizini owodwa bese sicela abantu laba abasibhalelile basondeze babe seduzane. Ake ngasimosha isikhathi ngicela ukubingelela ubhuti esiceleni kwami ngimamukela uhleleni uzobe sengimcela naye akubingelele bese zisho ukuthi uba sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila sisi. Yebo nami ngiyaphila baba. Ngicela bandla ubingelele umbukelo Black Life uzisho ukuthi ngiyaphila ka Black Life ubhuni lo akahlongwa isibongo. Okay igama lakho nje ubhuni. Hayi likhona ledlaliso nje sengisho igama vele engidume ngalo. Udume ngalo udumile vele. Yangidumile vele hawu ngiyaziwa. Ngempela. Hayi kodwa ke igama lami nje elisebhasini uMandla Nkosi wakahlongwa. My God, beautiful name Mandla Nkosi. Bhuti wami ubekwa yini la ekhaya? Ufuna sikusiza kanjani? Bengicela nje usizo nje ka Black Life ngoba ngibone ukuthi niyakwazi ukubasiza abantu. Umfana shuthi kahle wafika ne-step mother sami. Kahle i-step mother sishade nobaba wami. Okay. So umfana shuthi wafika nentoza ne-step mother. Ubaba akasekho. Manje umfana sengiyayibuka lento ayenza ekhaya nje kahle nje usefuna sizwe ngaye. Kahle nje umuntu owuhlupho. Sengithi mina ke ngiyacela nje ku Black Life ukuthi mhlambe ningilekelele ukuthi umfana azochaza udaba lakhe ukuze mhlambe ngenze ukuthi ukhona la singakwazi ukubonisana khona yabo angaze ngingaze ngimkhombe noma ngalento yami le uyayazi ke lento so manje ngibaleka leyo nto ukuthi egcineni ngizoba umuntu omubi especially kuma wakhe ngoba usakhona. Yayizwa lonto. Step brother sakho lesi. Sifike ne step mother sakho. Yebo injalo. So step mother sakho sishadile nobaba. Nobaba. So umuzi ubhalwe bani? Uma ka step brother. Umuzi phela ubhalwe umakoti umaka lo mfowethu lo esikhuluma ngaye. Ufuna step son lesi. Ufuna ukumkhipha nahlukane noma wakhe. Kahle mina okwami angingathanda ukuthi size sifike lapho khona izinto ezithi nize nifike lapho ngendlela kusevela ngithuke nje lofana lo emaseda kotshwala yabo sikhuluma umuntu omnganani mfethu uphoni la mfana ukhulile sekuthombile futhi sekwazi nokufaka amantombazane phambi kwami khona la yabo ngiyawashintsha namantombazane kuyisiphithiphithi akukhethi ke futhi kunjalo kunamaphara konke yabo nje lodwa uyiphara yini akalona iphara nami ngixawe lokho ukuthi akalona iphara noma umfana alright nje ngabe uthatha nje lokho akuthathayo ngathi bafo
nakho ngiyacela nje ungihloniphele lo sisi uthatha kwasawathi ufika namaqala amnyama kunye. Okay. I-focus ethi la akakuphethe kahle kini. Akangiphethe Usubona kahle. ukuthi ku-right ahambe. Kodwa yena ufike noma mncane akahambe kababa wakhe. Okay. Asenzeni kanjena-ke bona simlanda umfana bekhona sizama ukuthola ukuthi ngesikwazini ukuthi sinihlanganise. Uphi uma vele-ke? Uma besicela ukuthi singayikhulumi eyama ngoba kahle mina ngilethe umfana akanankinga. Umuntu oyinkinga umfana inkinga. Uma wakhe ke lo mfana lo hayi akanankinga yena kusiyami siyazwana mina naye noma ngiyeze ngichaze kuningi kodwa nje siyatholana mina. Mbukelo Black Life azama ukuthola umfana simsondeze bafethu ngoba uBhunu uyalichaza ukuthi abakanankinga nomfana. Yebo. Akanankinga noma unenkinga nomfana. Angifuna ukuthola mina ukuthi yini enza usabe inkinga nomfana kodwa engenankinga noma abe nenkinga nomfana. Asimlanda mfana. Welcome back mbukelo weBlack Life TV ohlelweni luthi inkinga zomndeni. I am uMlangeni waMagasela. Mesibhaleliwe ke ubhuti la eceleni uBhunu wabeka udaba lakhe. Sesiyabona ukuthi asiyenze lento ayifisayo yabo. Sizama ukuzwa ukuthi mhlawumbe ubhuti omncane uzisasa kanjani lo daba. Ngokhulu ukuthobeka xa ngivumele ngibingelele ubhuti. Sawubona bhuti njani? Yebo ninjani? Siyaphila. Ubhuti uba igama lakhe? Igama lami ngoBandile, isibongo wami Zobe ngisuka kaSikamasho. Oh, okay bhuti wami. Thank you so much. Bandile uyamazi ngisebhuti? Yebo ngiyamazi. Ubhuti wakho? Yebo uhlala ekhaya. Okay. Mfethu, cela bandla umchazele ubhuti omncane ukuthi uzokwenzani la ekhaya. Bhuti. Mfethu. Ngikulethe la ku-Black Life mfethu kahle. Ngoba ngibalekela ukuthi ekugcineni mina nawe singaze sibambane ngamawashi. Ingakho ngicele osisi nabafowethu ukuthi bangisize sikhulume nawe izolonto. Angiyithandi indlela ongiphethe ngayo ekhaya. Angiyizwisisi kahle yabo. So nje mfethu bengicela nje mfethu mhlambe uma ngase kwenzeke ngandlela thizeni ukuthi mina nawe sihloniphane. Yabo uma usudlile especially uma usudle kakhulu nezafaro indlela owenza ngayo nje mfethu yabo angi-understand uyangithuka ungibiza ngamagama ungibize ngaphansi kweketi zama kodwa ubuwazi kahle ukuthi mina nawe ngimdala futhi kuwena. Bandile. Ngiyakuzwa lokho okushoyo. Uyamthuka vele ubhuti omdala? Yebo ngijwayele ukumthuka. Indaba ukuthi nayo inkinga yakho ubuyelane noma wakho? Yebo. Uma wakho nje uthe yena ushade nobaba wakhe? Hayi, i-stepmother sakhe. Usho njalo uthi uyi-stepmother sakhe. So ukuthandwe nalokho? Cha. Lalela ke bafo. Ulala noma abantu? Yima-ke yabona lokho okukhulumayo mfethu. Hayi ngeke ngize ngikuphikise. Ulala noma wakho? I-stepmother? I-stepmother. Usujola naye? Hayi ngeke ngize ngibeke nje mhlambe ukuthi siyajola kodwa nje kuyantshontshwana phela ebusuku ngithi yebo lonto sisi. So fanele phela uBandile ingane ukuthi angayivumi. Manje wena uyazelaphi ke leyo nto naBandile wena uyazelaphi leyo nto ukuthi mina ngilala noma wakho? Mina senganibona ekamereni ngafika ebusuku ngizoletha ingubo wangibona uma ngaphuma ngahamba. Uwena ongakazi ungibona. Ukhulu uhlala naye ubaba kaBhunu? Cha ngikhulanga ngihlala naye. Ufike ngoba eseshonile? Yebo. So uma wakho nje behlala lapha yana wasuhlala noma wakho? Yebo manje uyi-right yini lento uyenza wena uBandile ukuthi uzongihlumeza emzini wababa? Wena i-right yini lento kulala no stepmother sakho? Hayi phela sithi naye phela mbe ukuthi mhlambe kanjani ke bengcono mhlambe ukhona ke naye ayikhulumele ke yena. Inkinga umfakile wena la ufaka uBandile zifu uBandile uyinkinga. Wena ungenza kanjani kuthiwa uwena usecathule enza uBandile? Yabona njobe nje njobe engekho la. Shuthi akana nkinga yena. Nangu umuntu onenkinga. Ngithi mina wena kuthiwa uBandile uma wakho lo
othandana ne-step brother sakho? Ngibamba umuzi wasekhaya phela umuzi wababa phela loya ngiyawufudumeza kahle kahle. Ufudumeza Ngicela kanjani? ukubuza-ke kanjani ufudumeza ini? Umuzi wababa. Ikhaya liqhubeke ikuphi okungcono ukuthi uma wakho aye ngaphandle ayobheka enye indoda ezoqala phansi izohlukumeza mina nawe. Ngcono khona eyobheka enye indoda ukuthi elale nawe. Nami ngisho njalo. Oh yamfazi yasisi. From being a stepson to be boyfriend. Phela hey. Kanti umama uneminyaka mingaki? Mncane noma wakho? Mncane ngilingana nami. Sishiyana nje ngeenyanga. Ngempela ubaba wakho wayethanda nomuntu omncane kunaye. Ngamtshela futhi naye ubaba ngamtshela emthatha ngathi mina kodwa baba yini ukenzani? Uyangilinga phela. Uyangilinga. Mekufanele bekhona uma wakho. Uthini bandeni? Yebo, ufuna lebe khona ezoyikhulumela yena. Kodwa wena uyahlukumeza leyo nto. Iyodwa into ezokhuluma uma wakho. Uma wakho iyodwa into ezoyisho ukuthi wena uhlanganaphi nezindaba zakhe. Cha phela nami ngizomtshela ukuthi ngingani ngiyaniyenza into engasile eduze Phambi kwami. kwakho Okay ke bandile ke mfethu uqoqa umthwalo wakho ngoba uyingane angizwa. Angcumela ngohlala emgaqweni makuthi kanjani ukuthi ngihlale eduze kweniyenze lento Hey. enzayo. Hayi ke mawuthi ngeke phela bandile ohlala emgaqweni. Angithi ngoba uthi wayengaka akusize mina ngoba phela mina sengikhathele wena mina mfethu. Uyobhizi uma usuda kotshwala. Nami ngikhathele wena ukuthi Ungeke ukhathale ekhaya. Isekhaya phela. akusho lutho lokhu ukuthi kini. igcineni uma wakho lo. Wena ungihlukumeze ekhaya. Ngiyahluma. Ungihlukumeze ekhaya mina. Yeah. Bandile wawuhlala pho uma engakahlali nawe lapha ana kaHlongo? Angihlala kagogo. Engeke bazalwane mina ngicasamdinga umama. Ayabo nje yazi yangihlumeza lento. Yabo uma wakho iloti club. Uzothi hawu baba. Yini lento eyenziwe lo mfana lo? Uzosho kwena athi baba. Esho kumina. Kade naqala nokutshola nomama. Phela uthe mayihamba ubaba ngabona nali ithuba ngalithatha ngalisebenzisa noma Cha, sokuqamba amanga ngaqala ngokujontshana sakhona. Ha! ay angisazile lapho. Ngempela bandile. Yebo, ngiserious. Ubaba wayengaboni kodwa. Wayengabona wayephumile. Wayeseshaya ushukela phela ubaba kahle kahle. Yabo? Wayesenenkinga leyo nto. Mina kahle kahle wena mfana ngabe uyangibonga. Kufanele uyangibonga ngoba unophahla phezulu kwekhanda lakho. What if wena Bono wenzela ukuthi yena lo yamuza ugcina uhlezi ungaphansi kwegama lakho ngoba ubhala uma? Ngabe semxoshile phela yena. Angithi nje kwakona wena obhalile nje awufuni umxosha. Ufunani? Angifune umxosha mina ngifuna sizwane naye. Ufuna ukuba ubaba wakho ungabusaba ubhuti. Ufuna la ngibuye nje. No. Levels. No. From being a son to be a man. A husband. Hayi. Kodwa njalo kodwa. Imali ngeke. Hlekisa mama ngabe ngiyahleka nguwena. Cha. Ayahlekisa baba. Manje ubona ukuthi sesingirong mina. Urong kakhulu but ngicela ushuke wena Bono ngifuna uyifake icasulweni zabandile. Abantu ingane zabafana zi-protective. More especially kubazali bazo, you understand? And lento yenzayo mina eniyenzayo noma yikho ngithi kurong ukuthi ungambhala umama ukuthi naye she's also part of this because uyena ade semfanele simthola umama. Asichazele kahle ukuthi yini enza ukuthi alale nondodana wakhe because lento le ingane ayenza ukuthi ndodana wakhe nangu. Wena nawe ustepson. Mina ngihlobele naye. Mina mangibuka yena nje mangibuka isinqa lesidlala ngiyazi ngezikhathi ziyakhala. Ajabulele lokho bandile ukuthi khona umuntu osho kanjalo ngoma wakhe. Waye ngathukuma wakhe yena athuke mina pho. Kanjani? Uthuka mina kuphela. Uthuka mina kuphela. Why uma wakho ungamthuki ukuthi wena ulala ne-stepson sakho. Bandile wena uthuka mina kuphela. Uma wakho akazi ukukhuluma naye. Akazi akhuluma naye. Why? Na umuntu ongidinga ukukhuluma naye leduze. Nawe why ungambiza nguma wakhe wabiza yena? Phela ngithi esisi njoba ngimbize yena umfethu nangu umuntu onenkinga hayi uma wakhe anginankinga. Uyamthanda kodwa uma wakhe? Ngiyamthanda. Khuluma iqiniso Bono. Ngiyamthanda ngiphinde futhi ngiyamthanda.
Ubaba wakho umcabanga nje ngabe uthini mengasazi ukuthi bangathola. Ngamtshela vele emlanda uma wakhe lo ngathi mina ulande untanga yami kahle kahle wena uzongipha intombi. Wamtshela. Esaphila ke yena-ke uthe maseshaya ushukela-ke waqala-ke yazi mina kahle kahle ngibuke njengomuntu o-wrong la. Kanti right. Kanti ngi-right mina. Uma wakhe lo wangisukela lo wathi ubaba alisavuki. Ngithi zifake ecasuleni zengane. Ngiphinde futhi ngifake ecasuleni zakhe lo. Ziyanuka nje icasula zalo mfana. Ngizofaka kanjani icasula zalo mfana zibe yinuka. Lalela sisi. Mina ngithi uma wakhe lo wangisukela, wasukela mina. Uma wakhe wathi ubaba wakho sevele afike nje ayilale ayibekela isandla nje awumbambeli ingane kodwa naye uma uyadinga ukubuzwa ngalombuzo uyadinga and ngiyacanga ukuthi uyasaba imake bafo mfethu awusasiyena futhi ubafa mfana wami ngithi mina mfana wakho before uthi mfana wakho nje nomfana ongangami okay imake bafo okay stepson still yafana into eyodwa ngithi mina mangithi uma wakho bangimbuza ethi wena uhlanganaphi uzothini-ke wena kimi uzosho ukuthi umnuku lobo ma ngizomtshela lokho akukho umnuku lobo ma kade ubhuti wami ubhuni manje sewubaba wami akaze kube ubhuti wakho mina kade uyena wena ufike nobaba wakho ufike noma wakhe ngifika ngivelaphi ngoba phela bangithole phela i-relationship yaqala ukuthi wena uze wafika kanjani nentombi elingane nami ubaba phela manje ubuza umuntu o-wrong bandile mengekho ubandile uprotect uma wakhe because udlala ngaye uprotecta kanjani akho mgozi phela la eyokuqala efaka intombazane maningi ngaba amantombazane wafaka endlini mayingekho yayibona-ke yonke nje leyo nto ushintsha amantombazane futhi khona lapha hayi uthana noma wakhe yedwa yabo lento ayikhulumayo ilento afune uyikhuluma kuma wakhe mase siyaxabana noma wakhe kanti wena ukwenzini awukwenzini kahle mina ngiphethe kahle ima ukwenzini lokho ngithanda uma wakhe ngiyasho nje kodwa uyafika namanye amantombazane akaze ngifike nawo siyazi efethu isho uma ungafuni ukuthi uma wakhe ajabule ngoba mina ngiyamjabulisa kanjani wena zolo lokho ade ubhuti wami ngoba umkhulu seshonile manje ungenza noma yini kuma yazi inkinga yakhe iyodwa ukuthi wena khona igama ongalizwanga mhlambe ufika ekhaya uthi ngubhuti wakho angazi ngubhuti wakho kade kusho nawe nje angisoze futhi ngaba ubhuti wakho kuyafana nje uthe bafo stepson waphina step brother wathi kuyafana yonke ingane wena ke manje ngifuna okay lungileke sisi funa lewamukele ukuthi wena manje usuyingane yami ke ngeke ngikwamukele lokho sorry yabo mina ngicathi fanele sithole umama phela vele umama yena yazi igama lilodwa azolikhipha ukuthi wena uhlanganaphi cela umuzwa mina likhipha khona zowangitshele kahle uchaza ukuthini methi ingane yakhe ihlanganaphi ebenza ingcwela phambi kwenkani mina bafethu phela lento lalela salingana noma walo ngisheshe akusho noma 2 months or 3 months lapho asinankinga kodwa ingane ikhule yazi ukuthi ustepfather sayo ubaba wakho and wena ubhuti wakhe yini manje sishintsha meseqedile hayi into eshintshile nje incane lo afuna uyi-understand ishintshana ngoma wakhe uphinde ulethe amanye amantombazane hayi yabona amantombazane angiyazi futhi angihlangani nalo yabo iso story leso baba boqoqela amagwaba abayichobana mina angisali so story yeso kanjani noma ufuna ukuthola iproof yani ukuthi ngavidorize unayi proof nayi so khohle uthi khona amakhamera endlini ungamkhombisi makho phela nami phela ngithi yabo izolonto ungamkhombisi makho wena mfana wena kodwa kahle imanga ngisacokubuza bungiletheleni la mina mfethu ngifuna mina nawe sithelela namanzi mina nawe yabo mina ngiyakuthanda yezo ayikho into ongithandayo ngithandana noma
Bukelo Black Life, mina Bandile ngiyazwelana nawe yezwa. Yebo. Hayi vele usise vele uzosada nawe ngoba phela Angisayidi naye. Angisayidi nawe kodwa Yabo, ngiyazwelana. yabo. Suqabanisa nanosisi la. Okay, into esoyenza yezwa Ponini, ngicabanga sifanele zama ukuthola uma kaBandile. Azi uma kaBandile ukuthi Uma abadile lilodwa igama azolikhipha athi kulungile sifuna ukulizwa "Nayi ngaye. ndoda yami." Kulungile sifuna ukulizwa ngaye. Ekuthenini ingane icabangile yini isikhathi ethatha zonke le zinqumo. Hayi. Ukuthi understandise ukuthi manje ngizizwa kanje and Lo mfalo abube kuthiwa isemaXhoseni le ngabe ngithi akambe entabeni lapha eyosika la. Ngoba kahle kahle lo useyibonisa uyindoda. ngcono ngoba kusikona emaXhoseni. Bukelo Black Life TV. Mina ngicabanga ukuthi uBhunu umefisa simsize ukuthi ufuna ukukhipha umfana lapha yana uthi uyamhlupha. So mina ngicabanga sizokhuluma indaba zezidakamizwa nani kanti uzongitshela ukuthi umfana uhlupha ukuthi akafuna athana noma wakhe. Not so long ago yena uBhunu methi step Uyawadla brother. vile ama drugs vele. Methi step brother uyawadla kuBandile. ama-drugs, Manje uyawazi sefuna ukuba ukuthi ubaba wathenga wakhe. Ayi nama ngimuza ukuthi uthini uBhunu bafowethu ucane ngiqolele. Umuntu engimdingayo uma kaBandile achaze understand futhi ukuthi ingane yakhe ukuthi izizwa kanjani ngayo yonke lento eyenzeka lapha ngaphansi kophahla. Ukuthi nje ingane ngeke ngize ngivume ukuthi uhambe ohlala emgaqweni. Ngizofisa ukuthi umama abe khona sikhulume. Ila yakhona ngempela Angamele ngekhona ukuthi ngihlale. hayi ufuna ukuhlala kuphi eBria Center noma ngokuzamela ngahamba naye. we Ngingahamba noma ngiyohlala emqashweni. uyahlanya akayindawo Ukuthi ngihlale unyoko nawe. akayindawo unyoko Ngiyasebenza phela. Bukelo Black Life, thank you so much for watching Akayindawo this episode till the end. Ngiyasebenza. Siphinde sibonane sizozama ukuyilungisa leni kodwa ngokubona kwami nje idinga umzali idingi ama expects sengihembe. Ngiyanthanda ibhata I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.